Sanibonani nonke emakhaya, igama nguSihle ungene entweni emkhize, uhlelo uLozolo Maskandi Show, kanti sisakaza bukhoma, sisakaza semhlanga ku-podcast affirmation. Ngokuthi-ke kanjani uMaskandi usakaza emhlanga? He. Namhlanje mntakama ngikuphathele isingqazi sentombi, ngikuphathele Mtha. Ngicela ukubabingelele emakhaya. Yabangelela emakhaya abathandi bonke bamaskandi. Igama lami uMtha nguNomcebo ngwaKhanyile. Mtha, tshela abantu ukuthi wena ubani endimeni yomculo, ufike nini kanjani? Awusithathe nje usibeke ukuze sazi ukuthi ubani esikhuluma naye. Okay, mina nguMtha nguNomcebo ngwaKhanyile. Emculweni ngaziwa ngokuthi nguMtha. Emculweni ngifike ngo-2018. Ngaqala khona ngicula igospel. Kuthe ngonyaka ka-2021 ngashiya-ke ngase ngiza la kaMaskandi. Ngiqale khona ngoNovember ngikhiphe ingoma eyayithi Ex yami. Ngonyaka odlule ophelile ngakhipha ingoma ngihamba nethwasa lekhansela kanye noMjolisi. Ngaphinda futhi kulo nyaka ka-2023 ngakhipha ingoma futhi ngihamba khona nenkosi yamagcokama ethi Wangithembisa. But before sifike lapho, ngiyacabanga ukuthi kunohambo oluhambile, njengoba kade uchaza nje ukuthi uqale ushaya igospel. Awusitshela ukuthi mhlambe-ke yini le sikwenza ukuthi ubone ukuthi no man, angishintshe ngikubuyele ngala kuMaskandi, ngishiye ngala kwigospel. Ekhuleni kwami ngangivele nje ngiphila ngothando uMaskandi. Ngokuthi-ke esikoleni ngakhula ngicule igospel. So ekuthandeni kwami Sengifisa ukwazi. ngangifunda eMadundubala Primary School, ngasuka eMadundubala ngaye eSingeli ngafunda kancane. Ukuqedeni kwami ngaqeda eNomavimbela High School. Okay. Lezi ikole zisembumbulu ezinye zazo. Yebo, zisembumbulu. Lezi e-primary iSembo eMkhomazi. Hayibo, bakwethu nansi imvo iloko ingene njalo kwi-podcast affirmation. Angazi mina kodwa ke kusho kona ukuthi isho ukuthi ikhono lisembo, umculo ubuzwa embo. Ngane yakwethu, sitshele ukuthi-ke mina ngithanda usasela e-high school, usuyaphuma e-high school, uyacabanga ukuthi kufanele ngiye tertiary, kufanele ngiqhubeke no-music career, kwenzakalani lapho? Ngifisa ukuthola nje kuleso stage leso. Okay. Ekukhuleni kwami nje into engangivele ngithanda ukuyenza okuvele ku-music. Ngathatha isikhathi sami nje ukuthi no, angiqhubeke la, ngiphushe ithalente lami. Yebo. Okay. So uqala kwakho-ke nje manje ungena-ke e-studio, ungene kusiphi i-studio, ungene kanjani? Ngoba ngike ngizwe kuthiwa akukho lula ungena e-studio and kunama-challenges njalo. Ungene kusiphi i-studio, uqala nje nqa ungena? Ngaqala ukungena e-GMD. Lapha koSizwe. Kuthe ngenza igospel ngarekhoda lapha kuLendani Gumede. Ngashiya-ke kuLendani ngasingiza ngala e-GMD. La bebhizi khona noMaskandi. Yebo. Kuyimanje nje ngisahlezi khona e-GMD ngikhipha khona. Iyabanjani nje i-feeling, uyaqala uyangena e-studio uzorekhoda icula lakho lokuqala? Ngiyacabanga ukuthi akufani njengokusuke uyiculela nje mabe uyihambela emgwaqweni noma uye emfuleni noma uye e-mall njalo. Akufani. Kwabanjani nje uthatha umuntu ongakaze angene e-studio, umthatha ngamehlo omqondo, umbeke ukuthi uma ungena e-studio kuba njani nje emqondweni wakho, uzokube ukuthi iculo liyarekhoda liyaphela njalo. Yebo, ziba khona iy'nkinga uma ngabe usuke uqala ukuya e-studio, ngoba uba nako lokhu kungayithembi ukuthi into engiyenzayo izophumelela yini. Uma ngabe kuwukuthi-ke vele lento ingaphakathi kuwena akukho nzima, kulula yonke into uma ngabe usufikile e-studio. Angeke ngize ngisho ukuthi khona iy'nkinga engahlangabezana nazo, cha bandla azikho. Kwabalula yonke into. Kwabalula yonke into. Bathina abajabula bezicula lakho lokuqala ngqa. Hhayi, bayajabula kakhulu ekhaya, ngiyayithola kakhulu i-support. Umanje uyanginika i-support. Lapho ngiyakhona nje uhlezi ekhona, uhamba nami noma ngathiwa ngiyaphi uhlezi ekhona ukunginikeza i-support. So usuyishayile-ke manje leli culo lakho kwi-gospel. Mina yazi ngiyasakubona njengomuntu ongakushaywa kuwuthuku, ngoba vese namanje abaculi benza kanjalo. Khona abaculi bamaskandi uthola ukuthi muhle kwi-gospel, nomaskandi muhle uthola ukuthi umculo wakhe asegxile kwanomaskandi, kodwa uyayizwa i-vibe ye-gospel. Nanokuthi yebo,
engathi awuwena wokuqala mengaphosisa engathi nonto encane naye wasuka ngala kwe-gospel wangena ngala. Kusho ukuthi kodwa-ke uma uyiciko into eyenzakala ngoba uba versatile. Ngiyakuthola Ntombi. Usungenile-ke emculweni, usuhamba nabantu abanamagama njalo njalo, ingoma yakho isikadlala ereyidweni, uyayezwa kuthiwa idlalile ereyidweni. Kwabanjani njena ingoma kuzwe kuthiwe idlala ereyidweni? Ngoba ngiyazi into enkulu Hhayi, leyo. kwaba yinto enkulu kakhulu nje kumina Nkosi yami ukuzwa ukuthi ingoma yami isiyidlalile eredweni. Idlale last of last week. Sasingenawo ugesi ekhaya, ngangizwa ngamafoni nje ukuthi hayi bo ingoma yakho iyadlala ePhozini. Ngithi mina hayi kanjani ngoba ilokhuzana ugesi asinawo. Bangisendela-ke ilokhuzana amavidiyo. Hhayi ngajabula kakhulu, angifuni ngingasho ngajabula kakhulu ngoba ngakubona kuyinto enkulu lokho kumina. Yebo, ukuthi ingoma yami isingithathe yangibeka la ngangingathembi ukuthi ingase ingibeke khona. So ukusuka-ke nje lapho-ke uqhubeka nejeni ibheke yiphi i-direction? Ingoma esiyiphumile isizwakala emareyidweni, ithini iplani? Ngakhumbula uThukzin ithini ithi iplani kunengoma kaThukzin kodwa ikhuluma ngeplani. Ethi iplani ithini-ke la kuMaskandi? Ngifuna sazi ithini le ethi iplani. Okay. Iplani lami ukuthi ngiyiphushele umsebenzi wami, ngisebenzisane futhi nabantu asebemnkantshubovu kulendima. Ngifunde futhi kubona ngoba ngifuna ukuthi igama lami elikhulu. Ngifisa ukuthi ithalente lami lingapheleli la, liphelele kude. Ngiyibone nami sengiphezulu njengabanye engibaficela endimeni. Hayi bo, yazi last week kade sinama-yellow bones, angani noma uyabazi nosuka samba. Yebo. So sasixoxa njena ngeyomculo njengoba sixoxa nje nawe nama-challenges and so forth. Bayasho ukuthi hayi bo, zikhona iy'nkinga emculweni, more especially uma buwumuntu wesifazane. Baveza ukuthi kokunye ama-event organisers, labantu abaqashayo ukuze uhola, banokungakhokhi, number one. Number two, babuye abawa-respect amaciko, ngisho kanjalo. So ngizama ukubheka ukuthi njengoba nje uwumuntu wesifazane, kuyazeka ukuthi nina nihlezi nabantu ababukeke ngazuthi abanye abayitshothi basile noma bazi kangcono banisebenzise ngendlela engafanele. Usukhona osukuzwile okubi ngale ndima okuyona? Uma usukuzwile uzokwenza kanjani ukubhekana ney'nkinga ngoba uhambo bathi alukho mnandi? Ngiyezwa impela bathi alukho mnandi, kepha lokho osukubalulile angeke ngathanda ukuphawula kakhulu khona ngoba angikakofiki kona. Ngisay'fikela nje isikhathi engisishilo sasifishane kakhulu. Yebo. So unako lokho ukuthi mina mase kuthiwa ngiyabhekana nezimo ey'njenganalezi, ngingaphula ukudlela kanje noma ngingenza kanje, ithini iplani yakho? Ngiyalithanda le plani ngoba-ke semanje siyakhula nawe, asikakezi. So ngifisa ukuthi sibe namaplani ngoba bakhona abanye abazothi nami ngiyafisa ukufana njengomtha but ngempela ngempela ngizokwenzenjani. So bazosizakala mhlawumbe ngokuthi bezwe ukuthi wena uhlele kanjani noma uhlela kanjani. Okay, ama-challenges angazi ukuthi ngingathini. Uzobhekana nawo Ngizobhekana nawo uma ngabe sefikile. Bathandi bohlelo uLozolo Maskandi Show, anginikhumbuzise sisahlezi naye uMtha, igama nguSihle ungene entweni Mkhize, sisakaza bukhoma le eMhlanga Rocks. Wawuthi kuyoba njani uhlelo lwaMaskandi lisakaza eMhlanga? Iwe babe. Ake singeneke la sijule kulamaciko lawa asethe thuthu noma asenamagama. Baningi abafisayo ukusebenzisana nothwasa lekhansela nomjulisi njalo njalo. Ngoba wena usemusha, uxhumane nabo kanjani? Okay. Ukuxhumana kwami nabo ngizothi kwaba yinhlanhla ngoba phela vele kuyivela kancane. Kepha uma ngabe into yakho uyimisele, ufaka umfutho ngempela, uyibona nawe ukuthi mina ngifuna ukwenza leya nto esikhathini esingaka ngizoyibona sengiyilapha, kuyenzeka. Mina nje ngiwufake kakhulu umfutho emculweni wami. Ngasho nje ngathi ngiyafisa ukusebenza nenkosi yamagcokama. Ngalithola-ke ithuba ngasebenza naye.
noThwasa futhi ngangishilo ukuthi ngiyafisa ukusebenza nabo. Ukuy'misela nokuthi iciko njengoba selikhulile ukuthi wena ulokhu uligqugquzela ukuthi ngiyacela phela ngiyacela uligqugquzele libone nomfutho wakho. Nokuthi uma ngabe bebona umsebenzi wakho ukuthi mina ngingakwazi yini ukungena laphaya, babone ukuthi hhayi ngingakwazi ukuthi ngingene kuleya ngane ngiyisize. Yebo. So kubona bobathathu ukusebenzisana kwakho nabo ungasho ukuthi kuthele iy'thelo ezinhle. Yebo, ukusebenzisana kwami nabo nje bobathathu kuwenze kakhulu umehluko. Hhayi kwenze kakhulu ngempela umehluko ngoba iy'ngoma zami zingithathe zangibeka ebantwini. Abantu nje phela abaningi bayangazi ngale y'ngoma. Awutshela abantu ukuthi yiziphi lezi ngoma esikhuluma ngazo ngoba zinamagama. Okay. Le ngihamba khona noSicebi ithi wangithembisa. Mase kuthi le ngihamba khona noThwasa lekhansela kanye noMjolisi ithi wangithembisa. Yebo. Wangithembisa ziwu-2 ezithi wangithembisa. Uthe uSicebi? uSicebi uSicebi wangithembisa. Suyikhohlele ezinye kusho ukuthi seziningi iy'ngoma. Hhayi wema. Lakhohlwa iciko iy'ngoma esezilenzile. Kusho ukuthi hhayi ziningi zimnandi zivutshela. Sisasehlezi naye uMtha nganzakwethu, sihlezi naye sixoxa nje iy'ndaba ezimnandi. Ulozolo Maskandi Show sisakazela bukhoma eMhlanga kwi-podcast affirmation. Mtha uyasho ukuthi kuba ulozolo usebenzisana nala baculi bonke. Angithi kuba ulozolo ungabe ngathi mina kufaka amagama emlonyeni zisho wena ulozolo noma cha? Hhayi kube ulozolo kakhulu. Uyisho wena mntakama. Yebo. Okay. So ithini iplani yokuthi mhlambe-ke kube khona i-music video ikhona enjenganaleyo so far? Yebo, iplani lokwenza i-music video ikhona. Le ngihamba khona noThwasa usuwenziwe. Usuwenziwe? Yebo, usuwenziwe kodwa asikokowufaki. Angakowufaki. Yebo, asikokowufaki kodwa usuwenziwe. Sesihlela ukuthi senze u-music video lo engihamba khona noSicebi-ke khona. Okay. So mhlambe-ke yini esingayilindela kuwena esikhathini esizayo? Angifisi ukuqala iminyaka ngoba kuyenzeka uthi naku saba ney'nhlelo ey'thize kwafika u-2020 kwaba khona angeke ngisakhuluma kakhulu. Okay, ithini iplani yakho kusuka manje ukuya mhlambe eminyakeni emihlanu ezayo emculweni ngoba amaciko abantu besifazane ayashoda, ayadingakala. Nama-Yellow Bones ayishilo ukuthi ave bebancane abantu abaculayo abesifazane. Wena umisele ngani? Okay. Mina engiyimisele ngakho ukuthi ngenze into ehlukile kwabanye. Ngifike nje ngenze into ehlukile njengoba nabaningi bebalula ukuthi ayi kona ngihlukile, into engiyenzayo ehlukile. Ngifisa ukukhulisa igama lami, ikhono lami laziwe nje emhlaba wonke. Ngifisa futhi nokusebenza nabaculi abaningi abahlukahlukene. Kungebona hlampe abesilisa kuphela nabesifazane sisebenzisane nabo kuye phambili. Sesizoyivala nje inkulumo yethu. Abalandeli nababukeli be-podcast affirmation Lozolo bazothi nginamanga ukuthi bengihlezi nomculi kaMaskandi, kodwa mhlambe-ke bazokholwa manje uma uMtha udadewethu esesipha nje umucu nje ube wodwa. Okay. Shumile minyaka sithandana nawe, wawungithembisile, wathangeka wena, wasebenza udali, wabana bangcono, wawungithembisile, wathangeka wena. Hayi, angizwa mina. Bantu bakithi, uMtha lona sihlezi naku podcast affirmation, ugama lohlelo ulozolo Maskandi Show. Uyizwele wena eshaya ulozolo. Ngiyanithembisa ukuthi noma kanjani ngokuzayo sizophinde futhi sihlangane, kodwa before silivale uhlelo uzoyisholo yena ukuthi sizomthola kanjani ngoba siyafisa ukumlandela, siyafisa ukuthi phinde futhi simbhuke simqashe. Iciko elisakhulayo leli elidingayo ukuxhaswa abaxhasi bemicimbi, abahleli bemicimbi, ama-radio stations, amaphepha njalo ukuze akhule afane nabanye. Sicela ukuzwa dadewethu ukuthi besifisa ukukulandela ngoba sezile ukuthi uyacwenga, ushaya ulozolo lodwa ngempela. Sikulandela kuphi kanjani? Ku-Facebook, Instagram, wonke ama-social pages noma ama-social media okhona?
Yebo, ngikhona. KuFacebook nguMtha uNomcebo wakaKhanyile. Ku-TikTok nguMtha uNomcebo. Ngiselapho kuphela. Ngiselapho Ezinye kuphela. iy'ndawo ukutholakala. Ganzakwethu, asibonge isikhathi senu enisiphe sona nisemakhaya nisibukele. Siyathembisa noma kanjani sophinde futhi sihlale nani ohlelweni olulandelayo uLozolo Maskandi Show. Igama kuSihlokweni Ntweni Mkhize. Salutes.